ufuna sondela sondela Sawubona bhuti wami, igama lami nguSimphiwe Ntombela from Ngena Ngani Media together with Ingonyama Media. So namhlanje sila ePeople's Park, singacela ukuthi ubhuti asichazele kabanzi ukuthi kwenzakalani and uzizwa kanjani if kunemicimbi ekanjena since uwumuntu ocula ingoma zesintu kumaskandi, so kutheni ukukhula kwenu nokukhula kwezinto ekanjena emphakathini, uzizwa unjani? Ngiyabingelela kuona wonke umuntu obukayo bafethu, ayikho into engijabulisa njengokuba lana ingoma kazolonke mangicabanga yesithathu, kodwa sekungazi ukuthi yes15 indlela ebenodumo ngayo, and kuyangijabulisa ukuthi ngiwomunye wabantu ababukeka bathembeka ukuthi bangakwazi ukuyiphusha bayipromote ibe sezingeni ngenxa yezingake nami ngikulona, noma ngenxa yenhlonipho mhlambe nginika abantu ngizothi yona ngoba angidluli umuntu ngalutho, kodwa uma uzimisela la emhlabeni uyawena. So angibonge nje kakhulu kumcineka kakhulukazi nethimba lonke abengabazi nengibaziyo ekutheni lo mcimbi bawenza ube impumelelo. Sila njengamanje kwimpucuzeko kumnandi kugcwele, njengoba nje sikhuluma nje ziyakhala ngala ngaphakathi kuphuma inqina one way, kuyimanje ukuthi anginishiye nje la ngiye khona ngoba phela ngibhena nyawo mina and mina ngigqoba phasi ngenqina kabi. Yeah. So igame on nje njengamanje ngifuna iyekwe yonke le nto kuyochanyelwa efridgini manje. Siyabonga kakhulu bhuti, siyabonga kakhulu. Ngijabulile ntombi. Yebo, ngiyabonga. Yebo. So right. Okay, sanibonani babukela emakhaya, igama lami nguSimphiwe Ntombela, sikhona la kwingoma kazwelonke, siqhamuka from Ngena Ngani Media together with Ingonyama Media. So sinobhuti wethu namhlanje la uKiss Before, sike sambona kakhulu engomeni zikazwelonke iqala sisikube namanje, so sizozokuphawula kwakhe ukuthi kuthini ukuphawula kwakhe kulezi ingoma lezi. Sicela usichazela bhuti wami. Ngibingelele kuphi nakuphi la ufinyelela khona lo mbukiso obingelelayo uKiss Before wakabiyela empangeni eMelmonti obuka kwesakabiyela. Cha ukuphawula kwami namhlanje kusukela ingoma iqalile ngo2022 yokuqala ngibona izinga linyuka kuphi na emakhosweni ukuyimisela ifike yafika ingoma bethuka yaba nalisasaso, kodwa manje kumagoso kubanikazi bengoma qobo isiqu sabo balinyuse ngempela izinga, bayakhombisa into yabo bayithanda bayihlonipha ubuka ngoba estage akekho umuntu odlala ngaphansi kwabantu abawu20 okukhombisa ukuthi bayihlonipha ingoma yabo bayithanda futhi bafisa ukuthi belekeleleke ikhulu phambili. Hayi siyabonga kakhulu bhuti wethu, siyabonga kakhulu. So siyayibona ingoma zikazwelonke ziyaqhubeka, so kunina because siyanibona nilokhu nikhona ni iqhubeka kanjalo. So kuthini kuwena ukufisa mhlawumbe ukuthi iqhubeke idlondlobale nabanye futhi bebengakazimbandakanye nayo ukuthi baqhubeke bayimbandakanye, mhlawumbe ungabakhuthaza kanjani noma singabagqugquzela kanjani? Mina ngagqugquzela ngokuthi abantu abafisa ukungena engomeni kazolonke abahlangane bebe imbumba kuqala noma ngabe imuphi umphakathi, behlangana endaweni bebe into eyodwa ngoba lonto le izokwenza ukuthi babeke emathubeni ukuthi bengene engomeni kazolonke bezobuka yibalazo. Ingoma yesigodi yangasemakhaya igcina izobukwa yizwe lonke la. Inhlanhla enkulu ke mokule ngoma khona ikhule lapha ko VVIP eyinengoma zayo nemicimbi yengoma, bayakubuka la bayakuthanda, bathatha inamba yakho bayaqasha, usuthola umsebenzi uyaqhubeka njalo. Inhlanhla enkulu ukugcina ufike kwingoma kazolonke usuke uzovula amanye amathuba omsebenzi. Hayi siyabonga kakhulu bhuti wethu, siyabonga ngethuba osiphe lona, siungena Ngani Media together with Ingonyama Media. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu, sangathi ingaqhubeka imedia iye phambili, ikhulu abantu besubscribe kwande umsebenzi. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Sanibonani babukela emakhaya, kusayona Simphiwe Ntombela, sikhona la kwingoma kazwelonke from Ngena Ngani Media together with Ingonyama Media. Sinobhuti wethu la uzosichaza ukuthi ubani. Okay, sawubona bhuti wethu, sicela ukuthi usichaze ukuthi ubani wakabani. Mfowethu lo khuluma uKing Welile ngokwagumeda mfowethu sibongisana emahlabathini wahlophe ekhulu isigodi. Siyabonga kakhulu bhuti wethu, bese yakothukela igwama. Bese yakothukela igwama mfowethu ngisenkosini umlaba mfowethu zoba ngilapha nje.
Okay Bhutethu, siyabonga kakhulu kwazi sicela ukuthi usichaze ukuthi sila kwingoma kazwelonke ubani sizokwenzani kwenzakalani njengoba sila namhlanje. Ngilapha engomeni kazwelonke ngokuthola isimeme engasitholayo ngokuthi nganomhlangano nabo mhla ka-8 then ingoma yange ibingo 22 zoba ikhala nje namhlanje bangicela ukuthi nami ngibe ingxenye yengoma kazwelonke. Ngiyethemba kabafuthu abebengibizile nababefisa ukuthi ngibe ingxenye yengoma kazwelonke mhlambe khona engikwenzile abakuboni lokuhle ngoba phela nama ngazi umuntu akayiboni. Iqembu lakho bhuti yini iqembu lengoma yakho? Iqembu lami mfowethu nje uhlophe ekhulu futhi isigodi sami nje uhlophe ekhulu. Mfowethu uhlophe ekhulu. Okay kuwena bhuti kuthini ukugqugquzela kwakho kwabanye ababukela ingoma phansi mhlambe noma abanye abangaboni ngasolinye nabantu abasina ingoma nokuthi kuthini ukugqugquzela kwakho labo bantu labo nesifundo futhi ongabafundisa sona ukuthi bangene bajoyine amaciko akanjena nanomphumela omuhle kulamaciko esiwenzayo amahle kangaka emapho ngabanikeze nje abanye abantu. Ngiyaxolisa sisimfuthu kodwa ngizwa ngifikele umunye khona into ekufuna ngale kuyo. Ngicela mfuthu ukubonga igoso lami mfuthu uTshetshela Imdlinto ngoba mina ngilibamba lensizwa. Umfuthu uswa retire ngomeni. Wangishiya nazinsizwa ukuthi ngiyiphathe kodwa ukhona kashonile. So ngicela ukumbonga kakhulu okaphakade ukuthi ngiyabonga kakhulu ngokuthi waba nesikhathi wagquma uKing Welile. uKing Welile namhlanje udlala ingoma kazwelonke nezinsizwa zakwahlophe ekhulu zakho ozaziyo mfuthu uTshetshela Imdlinto awusenkosini embholeni qemba mzimba zweli makhali kamthini qemba hotel umama bemi kanye bezozala enkulu sizathu zala enkulu ivone goqongwane leli umne wethu ke lo umntakamama mfuthu umntakamama mfuthu sizala kwaNxumalo namntakamama. So njengoba ngimbonga nje engifisa ukuso shithi ukuqonda ngqo embuzweni wakho ukuthi ngisuke nganosizi nenjabulo kakhulu. Ngifisa mfuthu abantu baqonde lokuthi ingoma le yesikhathi samanje ayisagidwa abantu abangafundile. Siyile esikoleni sifundile so ukuyenza kwethu mfuthu sinogqozi lokuthi laba abafana abancane abakhulayo ngoba banesikhathi esiningi sokwenza izinto ezingekho right. Sifisa babe nomlando nabo njengathi kube khona uKing Welile bakusasa kungathi makuhamba thina kuphela igama. Yebo ngana uthi lapho nje into yethu mfuthu siyile impela esikoleni sifundile kodwa kubukekela ngathi khona abantu abasabonga ngathi masikithi ingoma mfuthu siziphuzu nje angazi ngakubeka kanjani. Ngixolise mabuzo akala kabi isizulu mfuthu ngiyabonga. Hayi siyabonga kakhulu Bhutethu siyabonga. Ngithokoze ngifisela impumelelo mfuthu kulomsebenzi niqhubeke njalo kanjalo. Siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu asiqhubeke futhi.